le yanto kusokungcweka noma usho yiphito mfethu lokhu kunxekisana engomeni kubani lokudina kanti sebiza amagama obaba no mfethu ukuncokolisana mfethu ukuncokolisana ukuncokolisana nemfethu akho lutho uma nginesidingo sokuthi la insizwe ishoyo yes sixhumane nawe siyaxhumana uma nginesidingo ukuthi sixhumane siyaxhumana futhi ngomo right plus ke futhi nasemidlalweni lehle sibanayo sindawonye yabo sindawonye mfethu uma nginesidingo ukuthi sixhumane siyaxhumana into ebalekile so ayike into mhlawumbe sekuxabene sekunempi just that nje ukuthi kuyafuneka phela nibuye nincokolisane insizwe ngoba nomphakathi uyakuthanda nawe manje ukhuluma ngalokho because nakubona ngoba lento enotisekayo yes so ke into ehlahlale ivele mfethu abantu abanye bayithanda abanye bangayithandi ukuthi phela na abantu abayinkingi babuye beyithathe ngenye indlela abanye kodwa bebeyithandi laba bantu hayi abantu bayithandayo phela bayithanda yenza ukuthi umdlalo mawuqhubeke kwesinye isikhathi so that is why ke phela hlahlale ibuye izenzekele isiphiwo ngoba nakwenye indawo uyoyithola hayi kulothenga phela ku Messengers nama umphethe ngitsho ngoba vele into ekhona ukuthi mhlasimbe kuyasho ukuthi mayivele sometimes kuzokwazi yenza umdlalo bemnandi ngoba nawe uyithanda nje bavuka imavule ethi angisafuna ukuncokisa uMassprise ngiyaqabala ngiyithanda nje yamphethe into ekhona yona into kodwa mawuthandekayo thanda ukuthi makudlala sana kahle Mbukelo Perfect TV emakhaya ngithi salute igama nguShepherd kaManqele ngidabuka phansi kwahlabisa empembeni la ngisuka khona namhlanje ngiphethe umkhaya kami bangigake ngapha nangapha wathi iRoyal Messengers ekampo kwakhumala uMassprise ngiyazi umuzwa ngendaba noma umuzwa ngengoma lapha ekhaya namhlanje la bafethu angithi nje Royal Messengers sanimukela kwi Perfect TV sibonga isikhathi senu ukuthi nisakhe nizoba nathi namhlanje I know siyathokoza nathi kakhulu mfana Manqele sithokoza kakhulu ukuthi sibe zoba ingcenye Perfect TV elusuku namhlanje siyabonga kakhulu futhi omdala hayi mfethu hayi ngoba session kwaMntu ngasiyathokoza siyabonga hayi bafethu abantu anihlushwa yimo balokhu sihluphana efonini ukuthi mfethu kanti wenza kanjani ivona laba bafethu abasibukayo laba bethi hayi ngeke asiphatheni Massprise aliphelele lolo hlelo lwakho mfethu kunjalo njengoba usho nje mfethu ukuthi kade lokhu zama yilona ethuba ngenxa kuba busy ke mfethu sibhizi nangezinye izinto za uCothoza lo umculo wethu siphinde futhi sibe busy nangezinto zakhona nje emhlabeni futhi nasempilweni so that is why ithuba lengalulutho sitholakala kodwa bese sizothola namhlanje siyathokoza kakhulu hayi ekugcineni kodwa wasekwenzakalile siphethe bafethu inkinga zala uCothoza obubona le tafuleni kunje lento ayithola noma uba ngeke uyitholeke wena le emsebenzeni bafethu leni mfethu ayithola noma bani kodwa ke nje ke futhi lapha ukubacacisela abantu ukuthi ngaze ngenza iphutha lo bingelelayo mfethu MR Khumalo waqothoza nje obusushilo mfethu uthi wabizwa nje uMassprise oqhama eqenjini leRoyal Messengers okuyiqembu elidabuka kwaNongoma kodwa khona kahle kahle imsuka walo la sungula le endaweni yase Friday ebaqulusini eNutret kodwa ngokuhamba kwesikhathi ngo1965 elisungula kodwa ngokuhamba kweminyaka ke lagcina selizinze kwaNongoma mfethu so ke nje lokho khuluma ngakho umntaka baba imisebenzi yeqembu ukusuka kwalo usole eminyaka emidala uzobe namhlanje mfowethu iyaqhubeka imisebenzi ayona yodwa ke leminingi ukuthi ngoba ngicabanga ukuthi sohlala sixhumana ngethemba uzohleze kuvele unye kwemisebenzi yeqembu mfethu ngiyazi obusuyichazile iminyaka eminingi mfethu kuwe iqalaphi mfethu lento yaqothoza mfethu ngoba iRoyals yazizwe lonke nje kanjena iqalaphi lento isukaphi hayi isuke ekhaya phela eswa khona into yaqothoza kumina isuke ekhaya kodwa kuqala ukungena leli qembu la Royal Messengers mfowethu ngaqala ngo2003 mntaka baba kade before ubeke kuMassprise 2003 kwakunyaka ngiqala ukusondela ngawo ngapha ngasesilungwini before that ngakade ngisemakhaya mfowethu waNongoma lapha kade sicula khona nje nabafowethu amaqembu amancane emakhaya ngoba kahle kahle saqala esikoleni ngacula ngasekhaya endaweni ngase ngicula futhi naseqenjini eselithe ukuphakama after sengiqeda isikole ngase ngiza ngapha ke eThekwini sengijoyina ke iqembu le Royal Messengers kahle iRoyal iqembu elikade livele likhona iyaqhubeka nene njobe sengavesi from 1965 lisungulwa thina siqhamane sojoyina sikhamba vese joyina vele eqenjini elikhona mfethu eliqhubakalayo kahle kahle nje ukuveza mfethu noma ngesikhona ukuthi le into mhlasimpe yasekhaya noma mhlawumbe ngathi mhlasimpe iyifa noma kanjani kodwa nami ngiqala ukungena la ngathatha enyathelweni zikababa osizalayo nabanye bafowethu esinabo la eqenjini kodwa ke akusona zathu esadala ukuthi ngithi take over kwaba nje ukuthi insizwa zimasi
sidlalela bese zithi hayi ndoda ubambe sibona ngathi umhlasimbe uyaqondanisa ngase ngiqala kanjalo ke asugqilaza ababheki ngase ngiqala kanjalo ke mntaba bakwazi ukuthi umshawushile ke mfowethu intuli emva kwebhasi from 2003 waya kuze kube namhlanje mfowethu abantu ngiyazi mhlawumbe ujwayele lento leyo banokuthi abanye hawu yini Royal Messengers neZulu Messengers kanti sibona ngathi uMassprise mncane kunomavula shothi uphuma lapha hayi mntaka baba anginjalo kodwa ke ngizofisa nje ukuthi ngoba sibambisene eqenjini sibambisene kakhulu siyanikezana futhi ithuba kakhulu ngizocela ukuthi nginoyichaza kahle kodwa ngicela ukuthi unikeze nangu umfowethu mhlawumbe lo mbuzo akwazi ukuthi mhlasimpe naphendula ngayo mawuthi futhi awungizwanga ngizokuphindela yebo cha ngibingelele bafethu ngiqale ngiyichazele lapha igama lokhumayo umenzi ngwakathabeda bayembe banzi ngoluku sabaleka nangoma ke endaweni yasematheni cha ngingena nje embuzweni wakho mfethu lo mbuzo lo ubuhlupha isikhathi esiningi abantu bebuza ukuthi Zulu Messengers Royal Messengers kwenzakalani nisuka kwa Zulu Messengers cha impendulo sike sisho bafethu ukuthi ayizange iRoyal Messengers ihlangane neZulu Messengers iRoyal Messengers imele nje yasungulwa ngoba eseshini mfaka kuma 1965 isuka kuba bingiyaka nongoma akube sechazile ethi yasuka lokhu yamalapha nje ayikho futhi kwaphuma kuthina wathi uyaphuma ucula kwaZulu Messengers noma kwaSwazulu Messengers mhlawumbe kwathi useze ngapha futhi wasungula mhlawumbe kuthile ngapha ngakuthini iRoyal Messengers imela nje ake ngivele lapho nje ayizange iphume ndawo zwakala kahle awe uniform awe uniform ke lesi kune CD esenda kuyikhipha manje ethi nongoma kungenhle yes leyo ngoma iqokethe konke ukuthi konke kuqala kanongoma bese kwehlabe ukuthi kubheka phi ke umuntu uyoza kuyi-CD iyagadla ngizokuzwela ukuthi ke i-uniform nje lokho nje kwaba yilombala kwase kwehlake kwehlela ngawo kwahlela ngezansi kwafica kwabaficayo kwaqhubeka ngoba kahle kahle wona mfowethu amanqele mhlawumbe ukwengeze lokho umfowethu akubekayo lapha ikhona ukuthi vele basike sasho ukuthi iqembu lidala okunye kwakho angeke kube lula kuthini ukuthi sikazi ukuthi umsuka wakho kwaqala kanjani kodwa kubalekile ukuthi mawukhula nemfethu ekhaya uhamba ngoshuni wasekhaya uhamba ngendlela emfundiso yasekhaya yabona into ezigqoka la ekhaya ufuthi uqhubeke nazo nendlela yokuphila nendlela yokukhuluma uhamba ngaleyo ndlela so nathi ke sifike sangena nje lapho safica uniform kuyilena esisebenzisayo safike sahamba naleyo yabona kodwa basitshela phela obaba ukuthi yonke into yaqala la ekhaya sazaphela saqhubeka kuyona ngikona ukusho ukuthi kahle kahle ucacisa ukuthi akusinga ukuthi mhlasimpe khona lapho esiphuma iqembe liphuma khona ize noma mhlasimpe kubonakala ukuthi likhona mhlawumbe ngazi ukuthi khona umdala kunomunye khona ngazi ukuthi vele ke kube kanjalo makuthi khona ngazi ukuthi sibona ngazi ukuthi ungaphambili lapha ngokuzalwa kube ngazi ukuthi ngazi ukuthi lo mhlasi laba baphuma kulapha kanti is not akhona lo yabona ukuthi kuphela inhlanhla ukuthi mhlasimpe omunye mafika aqala eThekwini wena uqhamuke kamuva bese ngazi ukuthi usuka lapha ya nanokuthi ke ingane mfowethu ibhodla ekudlileyo right so ngiqonda ukusho ukuthi bingekho indlela yokuthi vele ungathi ungalesi sigodi ungakule ndawo bese ukuthi uzokwenza into ezothandwa yizwe bese ucula noma wenza into yakude wenza into ewushunwa la ekhaya bese ngeke ngasho so wase kuyacaca mhlasimpe cishe ngoba indawo isondelene vele izinto ezizenzayo nobaba beyithanda ingakho ngazi ukhona into esitayifana ngoba vele singabafowethu sikhama ngandawo yeah ngokusho nje uMassprise azange acule kwiZulu ngiyamfowethu alikho iqembe engiyacula kulona la eThekwini ngaphandle kweRoyal Messengers ngaphandle kweGolden Island emakhaya ngisacula khona eyi yeah wethu ngiyazi iqembu aliphelele phathi umculo ngwazi kodwa khona lethi sevele iqhamuke ngezwe lincane lihlukile lapha hey mfethu engakusho mfethu ukuthi noma okay kodwa ngifuna umbuzo wakho lapho uthi uthini ngoba usave statement kodwa uthini ke ngalokho iyakushayela mfethu yalwa le yansiza noma ngazi ngoba baningi abafethu abashaya amavoice amancane lapha nokushaya ngezwe lihlukile ukuthi umculo phela hayi ukuthi ngoba nakho mfethu ngesikwazi ukuhlukanisa ngoba baningi bashaya amazwe amancane futhi abantu bakhombisa ubathanda bonke hayi bafethu abantu asebebadala la abalapha eqenjini ngokuqhubeka hayi siqhubile mfethu siqhubile futhi uqhuba kwethu mfethu kakhulukazi kulabo abancane akulona iphutha yabona kodwa noma ngabe yini oyenzayo ukuze iqhubele phambili udinga ukuthi youth mayibe khona yabo that is why ke sithanda ukuthi sihlala unyaka nonyaka sikwazi si recruit igenge encane unyaka nonyaka sazi siyathanda ukuthi ma iminyaka nje iqhubeka hlala si review mfethu sibheke ukuthi engabe igenge encane ikhona because i future yeqembu ikwi youth
ngokucula ngokuqhubeka kweqembu nanokwenzeka kwezinto isikhathi samanje siyabadinga abantu abasebancane ukuze likwazi ukuthi iqembu mfethu likwazi ukuqhubekela phambili ibonakala nasebantwini. Usuqalile nisubeka kuma surprise omunye waphela nawe mongathi nje khona sokudinga kwenza kanjani? Hayi no mfethu zikhona izinto ezisencane eklabhini zalithola futhi ithuba ngeke ngasho. Isikhona imidlalo siyaba khona bafethu bekwazi beyibamba imidlalo singekho thina esibadala noma nami ngingekho kodwa umdlalo uqhubeke phambili. So nobani nalithola ithuba eqenjini uma kwenzeka nami ngahle kwenza kufika isikhathi sokuthi angisakwazi ukuqhubeka eqenjini ngiyethemba ukuthi iRoyal Messengers iyoqhubeka ngeke ize mfethu ize ihlehlele emuva. Ngeke mfethu. Umculo oCothoza umculo wensizwa umculo wamanono. Ngeke kuumculo cishe kufana noMaskandi ngiyancofwana. Emona inhliziyo encane ngekulunga. Hayi no mfethu ngeke uzulunga ngoba uzibona ngithula ngathi nje ngiyacabanga kancane ukuthi lento esho uqinisile. Mfethu emakhaya kunjalo nje mfethu. So nje badlala umdlalo wensizwa lasemakhaya hlala sibuye sithi ukungcokelisana. Bakhona ke mhlasimpe abantu abaye bekhombisa ungakuthandi lokho. Sikuzama ukwenza kodwa emakhaya mfethu uma ukuthi nakhule emakhaya nihambe niyolandela inkomo kuhlahlale kuvele kube khona ukuthi hayi insizwa isangcweka so kungahleli kukhona ngeke sikubalekele mfethu nakuphi nakuphi kuhlele kukhona. Umbuzo wami ngeke phela sishiye lensizwa kaMhlongo ngaphandle ngoba inathinteka le yanto kusokungcweka noma ita usho yiphi mfethu lokhu kuncekisana engomeni kubani lokudinaka into sebiza amagama obaba. No mfethu ukuncokolisana mfethu ukuncokolisana ukuncokolisana nemfethu akho lutho uma nginesidingo sokuthi la insizwe ishoyo sixhumane nawe siyaxhumana uma nginesidingo ukuthi sixhumane siyaxhumana futhi ngomo right plus ke futhi nasemidlalweni lehle sibanayo sindawonye yabo sindawonye mfethu uma nginesidingo ukuthi sixhumane siyaxhumana into ebalekile so ayike into mhlawumbe sekuxabene sekunempi just that nje ukuthi kuyafuneka phela nibuye nincokolisane insizwe ngoba nomphakathi uyakuthanda nawe manje ukhuluma ngalokho because nakubona ngoba lento enothisicayo. So ke into ehlahlale ivele mfethu abantu abanye bayithanda abanye bangayithandi ukuthi phela na abantu abayinkingi babuye beyithathe ngenye indlela abanye kodwa bebeyithandi laba bantu hayi abantu bayithandayo phela bayithanda yenza ukuthi umdlalo mawuqhubeke kwesinye isikhathi. So that is why ke phela hlahlale ibuye izenzekele isiphiwo ngoba nakwenye indawo uyoyithola hayi kulothenga phela kuRoyal Messengers nama umphethe yitho ngoba vele into ekhona ukuthi mhlasimpe kuyasho ukuthi mayivele sometimes kuzokwazi yenza umdlalo bemnandi ngoba nawe uyithanda nje bavuka imavule ethi angisafuna ukuncokisa uMassprise ngiyacabana ngiyithanda nje yamphethe into ekhona yona into kodwa mawuthandekayo thanda ukuthi makudlala sana kahle mfethu ngingasho ngempela ngoba egcineni kwamashu sonke uyangithola egcineni masigibela siye emakhaya eDurban station isonke esitimeleni sidlala ndawonye into osho ukuthi bayilapha sigashana mawudla phe stage noma se studio just for that moment wethu usukuchazile ungena ngo2003 but umculo ngicabanga ukuthi unyaka nonyaka kuyashintsha izinga nawe khona ingoma osho ukuthi yabona le iyona bethe ngingasho ukuthi namanje estage masiphuma singayidlala ngabantu bakhala ngiyazi ama hits hayi uqinisile mfethu bengifuna ukuya lapho ukuthi sengahlukana ngawo ama album kodwa nje mfethu kule album esigcina uyikhipha ngo2022 esihloko sakhona ise album besithi kwanongoma kungenhla ingoma engiyithanda kakhulu umfethu lethu umndeni wami mfethu lapho esuke ichaza khona iRoyal Messengers ukuthi hey nobani mfethu uma esuke ekhaya ehamba esilungweni usebenzela umndeni wakhe in fact noma ukhona emakhaya usebenzela umndeni wakho so nje mfethu siyabonga kuyinyanya zakithi mfethu nasethunyeni zethu ezafika ekutheni sikwazi uqopha le ngoma ngoba le ngoma mfethu ithinte wonke umuntu almost wonke umuntu nongakayizwa mfethu ngiyafisa ukuthi alwele ukuthi makayizwe ngoba ibalekile even nabantwana bakho mabeyizwa mfethu ubaba iyokwenza ukuthi ebabonke ubaba ubalekile la ekhaya mbaba mayidlala le ngoma iyolikhulisa uthando kuwena mzali ebantwaneni bakho yakuzo ibaleke nje kakhulu ikhona kodwa nawe uphuma nayo ziningi awusho ukuthi ayiyabona la kwakubhaliwe la noma ayabantu bayithasela kakhulu kuwo ukuthi uthanda yini lokho mhlawumbe sikhuluma ngento esanda kwenzeka manje no sihamba la umndeni wami ngoba uhle sikhuluma ngento mhlawumbe esayiphethe ngaleso sikhathi maningi ke isidingo weRoyal Messengers ke nama yipi hlezi kuzoba khona ingoma ezovelela khona mina ngisho ngawaphi yabona umzala
Umzala wakho. Hayi. Vele ngaqala lapho ukuyazi iRoyal kodwa leyo ngoma namanje ngisayidlala afana nalethi DM Sakazi. Yeah. Kodwa la kumzala wakho ikhona ngandla simpe kwenza ukuthi uyithande kakhulu ya ngoma. Hayi i-message mfethu. Okay mfethu. I-message okusho ukuthi lokho yenziwa ngo-2008. Yeah 2008 mfethu. Bona manje sokhona umuntu osathi uyawizwa kahle. Hayi mina umzala wami. Futhi nje kuleyo album mfethu ingahambi yodwa ngoba bathi ngisho ukuthi mina kuhlona ngama albums. Yabona nje lapho mfethu bezoba ama agent. Ama agent mfethu ngizobona nje certificate zila. This is yeah mfethu ngizobona nje ikhona ama agent. Lapho khona esukwini khona mfethu eculweni elingaphuphi. Yabona ngoba lapha mfethu lezi ndono esithole kuma SIP Awards ebekade ekulonyaka 2022 so ke le ngoma esenza ngo2008 ikwazile ukuthi mfethu iswinise le ndondo le so nje mfethu mina yama agent engiyithanda kakhulu from that album. Hey size ngala lena also most loyal fans overall SMS first runner. Yeah mfethu lapha bekunga kodwa ke futhi lokhu kusakhuluma ngabalandeli ngoba nansi insizwa futhi eksemkhakheni wabalandeli eqenjini mhlasimpe yona engakwazi uyifakaza mhlasimpe siyithole kanjani le ndondo le. Cha yani mfethu legqilaza kangaka le ndondo bafethu takhona ukubonga ufisa nje ukubonga kakhulu abalandeli lapha kwa Royal Messengers sakha uhlelo lokuthi asondeze abalandeli eduzane sathi ukuze iqembu liqhubeke lisabalala lazo yonke indawo asondeze abalandeli bese silokhuza sakha ama branch. Yes sine branch eseGoli sine branch eseShefstone sine branch kaNongoma sine branch eThekwini ama branch esisenawo nje akhona ngaphansi kwa Royal Messengers abalandeli so ibona kakhulu esesiphushe ngabo bese belekelela ukuthi mhlambe bephusha kuma social media nalapha nalapha so khulu kakhulu nje yabalandeli le ndondo sibonga kakhulu nje ngoba nje ubona nje la ngale ndondo le siyithola ngabalandeli. Vele nibonga abalandeli vele usefonile lapha nemsakazweni ku DM Sakazi igama lami vile ya kunjalo mdaba kunjalo kube nalena bhuti omdala best song of the year umndeni wami. Exactly mfethu njengoba besike sabeka umndeni wami mfethu le culo mfethu isitashing kunoma ngakubani. Hayi bafethu iqilaza kakhulu ungakayi ngisho ku YouTube ikhona usearch uthi Royal Messengers mbukeli uzofika uyithole le ngoma bayisho noma kanjani. Hayi noma kanjani yathinta nje mfethu kakhulu futhi ngisho ngithi kukhulu esisenzele khona le ngoma le so ngiyawuphelile mfethu uphela kuningi kakhulu esisenzele ngoba namanje nansi imisebenzi yabonakala yaqhubeka yasebenza kakhulu. Mfethu ikhona nje singakusho ukuthi njengoba usho umntaba ukuthi beye ku YouTube bazoyithola beye mfethu futhi angifuna ukuphotisa online beye mfethu bazokwazi bayithole futhi beyithole nemfethu endaweni efanele noma kanjani ngeke beze bayisola. Umndeni wakho nomfethu uhlezi uhamba phambili noma ngakubani. Hey bafethu umculo waCothoza umculo omdala kahle yeah futhi kuleli izinga okulo ngokusho kwami akufune ngabukulo yeah kufanele ngabe abanye umculo la yabona bekuhlonishwa ogqomu noma piano into efika manje kufanele kahle uCothoza ngabulapha mfethu ngabe iziphi lezi ingqinamba ezibamba uCothoza ungafiki kulela zimo. Mfethu okokuqala nje mfethu ngathi indlela yokuthi ufinyelele kubantu. Okay indlela yokufinyelela kubantu ke mfethu ke lapha ezweni lethu mfethu media. Okay ngasho ngithi mfethu lento ye ignorance isekhona ngapha uCothoza lento yokuzibeka yongabonakali kahle kwalomculo wesintu ukuCothoza la ku media isekhona nokunjengamanje isicelayo mfethu ku media Royal Messengers ukuthi uCothoza wonke not iqembu leli kuphela esikhuluma ngalo ukuthi siyacela manje ukuthi sengathi bangalwela ukuthi lo mculo wethu bezama ukuthi mawufike ebantwini ngizoya kuma radio stations ngiye mfethu kumaphepha ndaba except imedia nje yonke yabona nje kuma radio stations esikhala ngawo kakhulu ukuthi mfethu basilithola ithuba lokuthi umculo wethu udlaleke kodwa udlaleke ebusuku kakhulu abantu abaningi mfethu sebelele ikhona futhi nengoma ezenziwa yithina Royal Messengers ukuthi siyakhala manje kubuya ngazi ukuthi kanti inhlambane nesinawo thina waCothoza so nosini lesi sinaso waCothoza yabona ukuthi umculo wethu udlala ebusuku kakhulu abantu sebelele uphinde futhi mangenjalo udlalwe ekseni kakhulu futhi abantu besalele so enye into mfethu ecindezelayo nesifisa ukuthi uma kukhona ngazibonala ukuthi asikwenzi kahle abasondele kuthina basithi lungisanilanda ukuze kwazi ukuthi umculo wethu mfethu ubonakala uze kwazi nasezingeni kaHulumeni ukwazi ukuthi mfethu ubonakala uma kunemicimbi sikwazi siqasheke ngoba akekho ngazi ukuthi amathuba emisebenzi mfethu mancane kulelizwe lethu right so isho ukuthini lo isho ukuthi nobani onesiphiwo none talent lakhe noma one talent lakhe naye makazama ukuthi akavele ngalo makadle ngalo egcine esondla ifamily yakhe so uzowenza kanjani thina uma ukuthi umculo wethu usazibeke ngandlela ozibeke ngayo
so nje amaciko aqothoza wonke mfowethu ngiyakhulekela uhulumeni ngiyakhulekela bahleli bemcimbi ukuthi hayi no abasithathe mfowethu makhona bafuna silungise basitshele basithathe basifake lapha bawuthanda abantu uqothoza umculo wesintu Arts and culture nawo awushinga kakhulu mfethu nawo ufuna ukwazi ukubona mawi event amakhulu asifuna uyibona ukuhlele nje isiteke esikhulu saqothoza emabhida nakho njengeminye imculo maskandi siyababona noma egroundini kuhlelwe ievent bengasali ngaphandle khona into engayithanda yenziwa because le nomfethu ubuciko yabona ubuciko le nomfethu abantu bangathatha kancane uqopha iculo mfethu ufuneke niqembu nhlanganisa umfaniswano mfethu and ke plus on top of that lento iyasiza nomfethu ukuthi ngoba kunisho khona neke encane singayithuka abantu sebenza izinto ezingalungile yabaqoqa mfethu kwidakamizwa ekwenza into ezilungile so umculo aqothoza mfethu ulusizwe kakhulu emphakathini khona mfethu ngiyazi umculo waqothoza ama event abakhona kodwa ilawa nje amancane engayithanda enziwa ubaba umcine wempucuzeko wathi ngeke ngishiye lezi inkunzi ezothuko zaqothoza kwimpucuzeko wathi nizoba khona noma kwaba into eyenzeka kanye kodwa yayinhle lathi nabanye abahleli bemcimbi singayibona la hayi mfowethu amcineka mfowethu ngiyacabanga ukuthi ngoba le yanto ayenza nje mfowethu ngempela wayibona ukuthi kufanele noma ke after that kwaba sekuphazamisa iCovid kodwa emva kwalokho wasephinde wenza futhi umcimbi noma engawufaka ngicothoza ngicabanga ukuthi ke ukuhlehla kwenqaba mfowethu akusikhona ukubaleka so kulanda amandla ngiyacabanga ukuthi iWorld Cup maphinde ibuya futhi uzoyidonsa futhi inkunzi kaCothoza noma ngabe iziphi ayifake ngoba ayigcineni asilweli thina ukuthi makube khona ama messengers lapha kodwa noma ngabe iliphi iqembu kaCothoza because abantu balandela uMaskandi kodwa futhi baya uthanda uCothoza futhi ke mfowethu angakhohliseki siyazi ukuthi abalandeli bafuneka emcimbini la osuku khona lapha akhuleka uCothoza mfowethu sinabalandeli sinabo kakhulu iRoyal Messengers sinabalandeli nama maqembu aCothoza anabalandeli so ngeke azayisole mahla fa uCothoza iminyaka yonke lapha emcimbini wakhe njengoba seshilo ubhuti uThabete ngakuthi inama branch yonke indawo kakhulu mthaka baba kakhulu lokho kuchaza ukuthi niyakodlala kulezi ndawo kodwa kunendawo enaziyo ukuthi uyabona mangodlala la mfethu inkundla yakhona mfethu nawe ukwenza ube semzweni ukuthi hayi sodlala ngempela ngenxa yabalandeli bakhona akuthi mfethu abalandeli bethu noma ngabe uphi besikhona bayafika yabona noma ngabe kuphi besikhona mfethu bayafika angeke ngikhulu kodwa ke insizwa eyazi kahle engena kubalandeli noma kuthiwa kunjani ikhulume nabalandeli sokuthiwa kunjani ibapolice because nabalandeli babe bedinge izinto ukuthi bafuna ikipa zeqembu basidayisa ikipa nje uthola ukuthi azikho ngaleso sikhathi bebhokeke because bawuthanda umbala weqembu bese yebakwazi bapolice yiyo le so into ethinta abalandeli ngiyangithanda isikhathi esiningi ninikeze yona owaThabete yebo cha iRoyal iqembu elikhulu mfethu ngempela iRoyal iqembu elikhulu ngoba sikhuma nje abantu abalandeli ukucela kuyona mawusho ukuthi la esithi masikhona sazi ukuthi sithinte khona cha asingabadlela umona abalandeli abazinze eThekwini lana nje eThekwini ngazi ukuthi umuntu ozinze eThekwini soyiqhamuke indawo ngendawo ehlukahlukene kodwa usuke ezinze eThekwini la esamba khona ngeke kuphuma amatekisi nje kuthiwa mathathu sambe nabo sela siyakho laba bala eThekwini nje ibona sehlasenyuka nabo nokuphi nakuphi basamba khona samba nabo so nje mawumpela uzosifica mhlambe ukuthi nje usibizele la eThekwini mhlambe usifake noma iliphi hall uthiwa wenza umcimbi lapho hayi sokwazi abalandeli kuzobe ku Grand Heights lapha abalandeli beRoyal Messengers kodwa ke nabakude bayasuka ngoba basuka ko Sheftini begibela impela besuka ko Sheftini beze besuke koNongoma beze nje kodwa sengisho ukuthi lapha basuke bezinze khona phela suke beficela babaseThekwini ukuyibona abashuka umsenkundla ngempela hayi uyabona nami ngeke ngiyithethelele mfethu mangadlula emhlabeni ngingayibonanga le nsizwe idlala stage live wonke uyibona ama DVD music yonke lapho hayi kuyagijima lapho kwamtungu hayi no mfethu mose stage mfethu sikuthola inkulumo efana lezo ukuthi engakusho nje mose stage apha mfethu susemoyeni sesespirithini ngoba nje basicula nje ikhona lento ethi awuculi wena sometimes it's like awuyiculeli wena wedwa awuyiculeli wena ngenze ukuthi mntasimpe usengena abakini kodwa engakusho ukuthi mase ngise stage ayikho into engakwazi ukuyiphendula ukuthi uyenze kanjani le yanto okunye sekuzenzekela khona hayi awusho so nje mfethu kokushoyo kuyakhuthaza kakhulu ngifuna ukuthi ngibonge kakhulu mfethu kuloko ngifuna ukuthi ngibonge kakhulu mfethu kuyakhuthaza kakhulu mfethu ngiyazi kwaNongoma ngeke yayi basho njalo izinto zehlela ngezansi basho njalo ihamba kanjani kahle kahle mfethu hayi ukuthi basho njalo ngoba ndikuthi vele mathi check imap
igraph imkanjalo manje ubheke imap buke graph kahle kahle kanjalo by nature nje mfethu vele natural kanjalo kodwa ngoba ngishilo ukuthi amacelo ezinsizwa zabuye icikoze ze-artistic kakhulu zabe zithi ayinoke esikhipha ingoma zase ziyihlobisa-ke ingoma kodwa ekugcineni futhi yasiyavele into ekugcineni asixabene nomkhaya semdlalo wakithi emakhaya. Hayi ngiyayithanda ngithanda lapho mina ukuthi nongoma ngingehla kwabani nathi kwenongoma ngingehla uyena ofuna umuntu ke oyena umlaleli wengoma usho oh bangehla kunala futhi nje ngiyafuza ukusho mntaba unafika amanqele ukuthi abantu mfethu leyo ngoma noma leyo album leyo abalweli thi bayithola because masizwa ngabantu bathi abantu kusentshenziwe kule album so nje mfethu ungakayitholi akalweli thi makayithole itholakala kanjani futhi utholakala konke mfethu kulula kakhulu uyayithinta i-roll messengers bese ukuthi isikhathi samanje mfethu sewuya mfethu online mfethu uya online nje itolo mfethu online lapha yana kuma platform wonke online uyayithola mfethu uya ku YouTube uyayithola ayikho into ongakwazi ukuthi uyithole album yonke nje mfethu uyayithola nengoma ukuhlohlana kwazo uyakwazi ukuthi uyithole. Hayi bafethu thina nje i-royal safuna ukuyibona leli zingekulu ingabisabheka lokhu iqhubeke njalo mfethu. Hayi mfethu ngiyacabanga ukuthi kuzoba njalo ngoba ngikhona nje mina phakathi kweqembu lapha ya ngumuntu abambeka ngaphambili okay ikhona insizwe ebhekela abalandeli bese kuzoba futhi ke khona ke esinye isigaba esibaleka kakhulu lese marketing lapha esifrosa khona ngensizwe eyisencane okumanje nje obasilapha nje kungenxa yazo so ngiyafuna ukuthi on behalf of iqembu ngiyibonga lezi insizwe ufanele wakhumalo usizwe samambatha olundi ecule eqenjini lakwaNongoma ufanele eveleke wakhona kwaNongoma kakhumalo bese uba usiphamandla wakandlovu yena ke mfethu ula embumbulu okay so lenza intathu mfethu ngifuna ukuthi ngiyibonga kakhulu izona nje amanje mfethu esinethemba nathi zinsizwe sethi ukukhula khulu ukuthi makusekhona abafana bayagijima nje amayinsizwe esagijima njengalezi ezisakhulayo iqembu mfethu njobusho nje ngeke lishone phansi lizokhuphuka njalo wethu balandele mfethu qhubeka njalo uyibambe nje nabo noma uyazi bahlupha babefuna izinto obona ukuthi impossible ukuthi ngenzeka kodwa nje uvele bafuna uthando phela ngeke ngisho ke mina ngithi mfoka amanqele uma nje unike umkhakha ukuthi usebenza nabantu kakhulukazi abalandeli kufanele ube nenhliziyo yabo okuzobe yabo nje ungayiphazamisa ibona bese uba neyakho le yabo ngokuthi uyazi ukuthi uzosebenza ngayo futhi ube nenhliziyo yakho phinde ube nenhliziyo ye-royal messengers ngoba phela konke okwenzayo usuke ukwenza ngesigabeni se-royal messengers so ukuthi bona bafuna noma yini abayifunayo ubona ukuthi mhlawumbe kuqhuntshe bayithola noma izinto abo mhlawumbe ubona ukuthi beyikhuluma ezinye ziyehluthula inhliziyo kodwa kufanele usebenze ngenhliziyo ye-royal messengers ukuthi inhliziyo ye-royal messengers iyabadinga laba bantu kufanele noma yini abayifunayo bethembise ukuthi bazoyithola noma wazi ukuthi bakhulu kodwa bathembise bazoyithola bese ukulwa ngawo amandla ukuthi abayithola futhi iy'funo zabo iy'funo zabo zabalandeli sike siyibeke phambili ukuthi uma kukhuluma umlandeli ngoba uyena umuntu okwazi ukuboosta iqembu lile khona nje iqembu liboosta abalandeli khona ezinye indondo ngabe yikhona la ezinye zama-SURPPRISE award esithe ngayo asingagqilazi kakhulu asingayiphasi asiphathe nje lezi nje ngabe sesiqhabayize lezi ngoba yisezintsha lezana bazothi hayi sezineminyaka emidala sathi asiphathe lezi ezintsha nazo izabalandeli konke nje abalandeli banesandla esikhulu kodwa ukuthembisa kakhulu ukuthi noma imphumlandeli ofisa ukusondela nje abalandeli be-royal messengers khululekile ngasondela bakhozi khona induna esingabixhumanisa nazo sikwazi ukube simfake naye bemdibana nabalandeli be-royal messengers kanti indondo njalo ayiphuphile ngisho kuthiwa nje iphethwe ngisho yango-2023 indondo nje waye ushaye nje insizwa yayiphela awuphiwanga nje angithi phela umuntu uzothi uselokhu agiya ngale lokhu agiya akushaya nengozi yami nje ukhuluma endala kangaka akuna uqinisile nanokuthi ke mfowethu abangakuboni namhlanje basazokubona because njengoba siqalile manje siqalile siyaphambili njalo njalo so namhlanje basifika sinenye setup ngokuzayo sofika sinenye setup futhi okuveza kubalandeli imisebenzi yabo because yobesha umfatha bethu ukuthi konke esikwenzayo eklabhini esikutholayo ukuthi ngoba sithole support kubalandeli yeah Fokakhumalo 2023 manje bodi album ephumile ngonyaka odlule bodi hayi yashisa ikhotha mhlawumbe kukhona nokuwe manje singakulindela noma nisemaplans nakho no mfethu engakusho nje ikhona ukuthi abantu abalindele mfethu album kodwa ke thina siuhlobo leqembu elingathanda ukuthi le release njalo why ingenxa ukuthi masikhiphe album mfethu sifunda isikhiphe into ezoba nama surprises phakathi that is why abalandeli baze bathi lela qembu le-royal messengers siya nickname ngokuthi noma silinikeza idlaliso zokuthi
abafana ama-surprise lokho kwamananga kwenzeka nje ngenxa yini sesiqhamuka nazo bengalindele okay so ngifuna ukusho ukuthi noma singathandi mfethu ukuthi asilona iqembu elithanda likhiphe njalo ngoba sifuna sikhipha mfethu sifuna ukhiphe kuzwakala iproof iyo le album esikhuluma ngayo umndeni wami namanye angaphambili so nje sisazohlala phansi neqembu sibuka ukuthi album yethu ihambe kanjani bese sibona ukuthi enye album usayikhipha nini yeah mbukeli thiwa hamba ongena ku YouTube online mawuthi kanjani ufonela yona iRoyal utholele CD le uphuthele wanongoma ngeke uzothi komunye sifonelaphi ayifonela bese kuba ukuthi ke umfowethu bede sebanikeza inamba ethi 078 499 0466 ngicela uyiphinde kodwa ngicathi bayibona la screenini bayiphinde na kanjani mntababa sengiphinda nje futhi ngibatshela abantu ukuthi kuyo le album esikhuluma ngayo bazoyithola futhi le namba lapha insizwa khona ezingayisho kodwa izicula khona ayi uyangithola le number le kodwa ke inombolo yemla embukele ngasekhaya ithi 078 499 0466 lapho ke mfowethu uzothola kahle yonke into ya Messengers ayi okathabete nawe babukhumalo sithi nasiPerfect TV besithi nje namhlanje asibungaza ubuqhawe benu madoda inkulu indima enidlala mhlawumbe ngingangabona noma nginganga appreciate ngendlela enidinga ngayo kodwa nje lokho okuncane enikwenzayo hayi bafethu umsebenzi omkhulu siyafisa ngathi ningaqhubeka bonke nifisela khona njengeqembu nikuwine achieve futhi mfethu engakusho nje ukuthi eBhayibhelini kuthiwa mfethu abayiphakamisayo bayakwehlisa kodwa futhi abayihlisayo baphakanyiswa thina ke mfethu ngumqambanga asiboni ukuthi mhlasimpe kodwa masizwa ama calls sibona mfethu ukumedia kancane siyabona ukuthi ngathi into esiyenza emphakathini inkulu ngoba bakhona abantu bebeqhamuka mfethu abanomzana bemizi abahloniphekileyo omama sebekhulile abayiqhamuke bekhombisa ukubonga ngengoma esibenzela zona nabasakazi uqobo so ngifisa ukuthi mntababa ukuthi siyabonga kakhulu mawuthi kanti into esiyenzayo as Messengers iyabonakala emphakathini wasemzansi yeah awakho mfethu ufata yebo kwamanqele impela sidlulise nje ukubonga nje kubantu ukuthi sizibone nathi sesibukela phezulu ngale nje sibuka ngawo phezulu ngoba sithi thina sike sicule nje sidlulisa imessage bese sibona ngabantu ukuthi no into esiyicula iyezwa ngayo bese kodwa singafihli kwamanqele ukuthi hey ingqinamba inkulu njengoba sicula nje siyiqembu nje manje sesiphendiwe kwa iqembu kucaca ukuthi into esiyenzayo yomphakathi akuseyona yethu akusoko isikhathi mhlawumbe masiye practice noma mhlawumbe siye studio sike sisho nje amasesenzela abantu asenzeli thi into esiyiculela siculela abantu asicule thi so sokufana nento yomphakathi so sike sifise ukuthi mhlawumbe ukuthola mhlawumbe kwabantu mhlawumbe osomabhizinisi abafisa nje ukusondela eduze kweqembu bebexhase nje iqembu labo noma yiphi umuntu angafisa ukuxhasa ngayo kuneyinkinga nje ezikhona engaphakathi esingathi umuntu masesondela eduze bese simveza ethi no asike sibe neyinkinga lana okuyikhona okwenza ukuthi iqembu mhlawumbe kwesikhathi ukufana abeselilapha total kafiki lapha ngenxa ukuthi izinto zihamba kancane so nje sike sifise mhlawumbe makhona onothando nofisa ukusondela asikhethe embala wami ifike nje eduzane kweqembu elekelele ngoba uma elekelela ke iRamsengers uyobelekelela umphakathi ngoba into esiyenzayo siyenzela umphakathi so yobe sizinto yabantu kahle bezosiza iqembu sizinto yabantu kuyona le number nganithitha kule number kuyona nje le number esiyibizile thitha kuyona yobe se mhlambe sekuxhumana ke lo yobe athi ucingo leso sikhathi okay mfethu before sivale sine quiz ukhetha nje wani ushiye wani ngaphandle kodwa singakangeni kuyo ngiyabona umfaka mtungu ya mfethu kunento engifisa ukuthi ngicela ukuthi ngidlule kuyona yes mfethu njoba sicula nje la eqenjini asuki nje la etaladini zeTheku lapha iqembu elizenze khona sisuka emakhaya okay so bengifisa mfethu ukuthatha leli qembu bengifisa ukuthatha leli thuba ngibonge imndeni yalezi insizwa esinazo eqenjini le Messengers okay ngibonga abazali emakhaya balezi insizwa ngibonge mfethu omakoti einsizweni eganiwe ngoba ikhona insizwe eganiwe eqenjini ngibonga amakoti mfethu ngibonge nabantwana abakwaziyo mfethu kwesinye isikhathi uthi siyocula khona emakhaya uthola lapha insuku zama holiday abafowethu befe bethi qu emakhaya behambe beye emsebenzini weqembu nabakhona la eThekwini mfethu kwesinye isikhathi kuyenzeka uthola ukuthi khona abasuka emakhaya bafikile bezobona zona insizwe emakhaya yabona noma ngabo makoti bayebefika uthola ukuthi iqembu nomsebenzi ufanele uyenze so ngiyabonga komakoti ngibonge mfowethu kubazali balezi insizwa ukuthi basiboleke zona yabona sikwazi ukuthi siphushe umsebenzi ngoba ngaphandle kwama families wethu masingakwazi ukuthi sibonge futhi kubona iRoyal Messengers ngeke iziye phambili so ngifisa ukubonga lapho ngibonge kubalandeli ngibonge izinsizwa zemarketing marketing team yeRoyal Messengers ukuthi ukuya phambili konke kweqembu kulele kulabantu engibashoyo our families the supporters
bese ngibonga futhi insizwa ze-Royal Messengers uqobo lwazo ngoba mfethu ukuhloniphana kwethu ngoba insizwa ziyanginikeza respect siyahloniphana sisonke nami futhi ngiyayinikeza respect yingakho khona ingoma ethi ngiphethe insizwa ziyangihlonipha le kuningi nje mfethu uhlobo lengoma esinalo kodwa ke ngenxa yesikhathi asikwazi ukuqeda konke mfethu ukuphi lapha nongoma ngonongoma mfethu silapha ya kwamandlakazi esiphambanweni phezulu kwemoto ngiyabona mawuphuma nje kwanongoma ngathi ubheke ngakuphi bahlabisa mfethu mawuphuma nje kwanongoma ngathi ubheke esiqwini emkhuze mawuthanda ngathi ubheke bahlabisa ngathi ubheke emtubatuba yabona mawuthi nje emaCrossini nakhe ekhaya esiphambanweni nansi iphumele of high school nansi inqongwane ngalala lapha esafunda khona nanku bazini lapha esafunda khona kodwa iphuma nyova lapha ke angafike ngaduma khona ke mfethu ikhona la iduzana kodwa nje into ethi sesiphambanweni phezulu komfula imona Ngizwakele bafethu kodwa ngesivale singayivalanga ngequiz fune bedlulela kancane before sibavalelise ukhetha 1 ba2 ngokhetha 1 ke ayizokhetha lensizwa ine talent awu siyaphikisana lezi insizwa hayi noma yini eqhamuka mfethu hayi mangithi nje ngenza isibonelo inja noma ikati ufuna ukhetha ikati uthi uhamba nekati awenza isibonelo ngenza isibonelo okay yes phethe 1 quiz noma u5 imbuzo okay kusho ukuthi umbuzo izothi lembuzo nombuzo kwayena hayi izothi Okay. kodwa izoba mningi nga izogcina u3 nga izosala Okay. u2 nga futhi izoqala nga uzoqala ngala Kaizer Chiefs or Orlando Pirates Igaphatha bethe hayi Mpofana shuthi go2 vele yapha eyasephepheni lezi ya mfethu ngasho ngithi ya ilona qembe ngathi mangihambe ngithi ngiyontshonto ubuka i-TV kwamakhelwane ngabona ngathi lenza kangcono ngase ngena kanjalo akusaphuma noma sekunje kuhlalekile labanje noma kunje hayi mina ngisabona ku right mina awunamaqupho akhuma Okay music bombers ne Black Mambas Mtuba Citizen ne Zulu Messengers awuntu ngale manje hayi athi ngithatha iZulu Messengers Zulu Messengers It's u3 yangithi ya isemthathu senza ngesibonelo iYMCA njalo ukudlala kuyo nasegoli angazi yiphi into njalo ukudlala kuyo ubheka kumina lo awungakuwo wowe wazabalandeli hayi UMCA awuse ogcina Mercedes noma iBMW BMW Bafethu amhlanje besiniphathele naye iRoyal bafethu igqilaza kakhulu online sithi nje mongayibuki umsebenzi wawo ukhona ku YouTube online yonke indawo nezinamba banazo bayishile la phansi kodwa ngeke ngivale phela singakadluli kubo beshaya wabo ogcina mase sithi nje awena mfethu ngokuvala mfethu ngizocela nje abalandeli baqothoza wonke lapha bakhona ukuthi ngomhla ka18 yes njoba nje namhlanje sesiyanga sewugoqeni uNhlolanja February ngomhla ka18 ngicela ukuthi bonke abalandeli baqothoza bafike la eYMCA eThekwini lapho kumdlalo khona ube khona kumdlalo weRoyal Messengers ubiza amanye amaqembu ngibiza wonke amaqembu ngibiza bonke abalandeli ngomhla ka18 kuyobe kuyisabatha ntambama noma kumgqolo ntambama befike ntambama nje mfowethu ukoze kuse ngakusasa ekseni ngesonto umdlalo yobe kuyiRoyal Messengers yobe idlala ngalanga inoma idlala namanye amaqembu sobe sibaningi yobe competition yonke ke imningwane mfowethu basazokuyithola kodwa nje ngomhla ka18 ngoMarch ngicela wonke umuntu aphelele eYMCA eThekwini lapho yobe idlala khona iRoyal Messengers yobe umdlalo weRoyal Messengers idlala nakanye namanye amaqembu kube competition njengamanje ayikho iRoyal eyodlala khona mfethu umdlalo esizoze sibe nawo njengamanje sobe sikhona futhi eYMCA ngomhla ka4 kuMarch dlala namanye khona yobe khona futhi namanye amaqembu mfethu sobe kodwa sithi thina siyiPerfect TV kulonge 18 sikhona nakanjani nobe nikhona siyathoza kakhulu sibonga kakhulu bafethu mahle nikhona siyathoza kakhulu siphinde sophosa sifuna abantu legenge entsha le yazi ukuthi uqothoza kusumcula amakhehlo banokuthi hayi kokudala lapho mntaba kokudala uyababona hayi kokudala lapho mfethu hayi kokudala mfethu nami ngibonga ngifisa nje ukwedlulisa la esigabeni sabalandeli uma nje efisa ukusondela umlandeli efisa ukusondela nje kubalandeli beRoyal Messengers ufuna ukushiya inamba eyokuyena induna yabalandeli beRoyal Messengers igama uThusile wakamkhwana inamba ithi 073 04 71
015 Ngiphindela bro. ithi 073 04 71015 uthulisilwa kaMkhwane uyena ngingaxhumana naye bese ke ukwazi ukuthi mhlambe ekunike ukuthi mhlambe kwenzakalani mawufika kubona nalo Messengers angibonga. Ufuna uniform, ufuna ukujoina iqembu, le number la screenini, fonela yona bafowethu. Hayi leyo yokuqala, leyo yokuqala mawufuna ama CD, ufuna yonke izinto zeqembu nakhona uzothinta yona. Thina nje SURPPRISE TV sithi siyabonga ithuba kulamadoda amakhulu kangaka, cabanga ukuhlala namakhosi kaCothoza kanje engake ngapha nangapha. Akwendele ba sithi sina SURPPRISE TV. Until next time, hamba subscribe, like, comment, awe.